Yomopa, yomopa, yomopa. Yomopa udalangam, ay yomopa. Yomopa udalangam, uyamhlukumeza. Ufuna into yami ngengane. Yomopa, yomopa, yomopa. Nginamalungelo, nginamalungelo. Yomopa, Yomopa, yomopa. Yomopa udalangam, yomopa. Uyangihlukumeza, ufuna into yami ngengane. Yomenzela i-protection order. Yeke ndlala u-17 angiyomopa. Ngamemeza ngifuna untuthuka umuntu akabanjwa phasi emzimkhulu angiphuma khona isigodi engisakhala isigodi sakwadwa ngifuna ukubuza ngibuza ucanyoka phakathi nawo uphuma phasi kwentaba ibhakala. Yiyo intoni ngamafesana kuphunga lapho mkhize kuBreastfeed ngimlanda kameye mpakamela sinezela lapho long division isibale sehlula bebuka uthini lapho ujabule goduka ngikuzwa kahle kuphunga lapho mntu wentombi ngiyakuzwa lapho enkosini ngihlala lapho unganyakazi. Yomopa, yomopa, yomopa. Yomopa udalangam, ay yomopa. Yomopa udalangam, uyamhlukumeza. Ufuna into yami ngengane. Yomopa, yomopa, yomopa. Nginamalungelo, nginamalungelo. Yomopa, Yomopa, yomopa. Yomopa udalangam, yomopa. Uyangihlukumeza, ufuna into yami ngengane. Yomenzela i-protection order. Yeke ndlala u-17 angiyomopa. Yomopa,